Ngikhumbula sisafakazelana ngobuhle bothando lwethu. Usangibiza ngobaba, ngikubiza ngomama. Manje okwakuhlanganisile sokukhalipha ungane. Ukube kusemandleni nami. Ngabe ngiyazeqa lezi zinto ezingisithela wena. Khona nginokusicabanga sengikudla inkalo, ngiphikele lapha kuwe ngifike ngikubambe ngesami isandla, ngikuphimisele ngeshaba lami lokuziphungela ukuba ngiyakuthanda. Wena enhlizweni yami ukhomba ngophakathi, ngisho nomphakathi uyazi ngisithandela wena. Ngobuhle bakho ngiphelele ungafunga ukuthi ngisekhaya. Wena kusamele ufike ekhaya, angazi kanjani ngoba sesihlukene. Mntakwethu ngicela ushelele ngakimi, ngikhumbula ubuhle bakho, impatho yakho. Londeka, yazi ukukuthanda kusiyimfihlo yami kepha inhloso yami. Sekubudala ngifisa ukuba umantshingilane wenhliziyo yakho. Uma ungabuyela kimi ngabe uqedile intoni yami yamanzi.